yazi bafuna into engixaka la nalo mfethu lo engihlezi ngikhupha njalo kodwa ngimtholi mfethu uMayandela Balo manje. Mfethu yazini asihlaleni no hayi singasahlali phansi angivele ngidlalele lo ngijodaba mfethu ngihlezi mfethu ngimbheka lo mfethu lo manje ngiyacela njengoBraham mfethu uthi ungisize ngimthole mfethu sadama ungibele 3 days mfethu mase umisa kanjani ngicabanga ukuthi mfethu fanele simbheke manje nje ngoba mengambheki manje ziyaqala ziyancipha izinsuku zami mfethu manje sobisa kanjani nje ngoba 3 days wakuqalele vele hayi namhlanje mfethu okay uhlala lapha mfethu anginayisho ukuthi uhlala but kodwa singafuna size simthole namhlanje mfethu futhi kumele phela namhlanje singamthola naso mfethu ole yami mfethu sana Yenza manje Naba la bafethu athi ngizame ibona. Yaw ngisanda. Ya right bafethu. ya bethu Hayi ngiyaphila nina njani bafethu? Hayi bese ubuza bafethu namazi Mayandela. kansani manje Cha bafethu mina ngumuntu olungile bafethu ngifuna ukuba sesikwatini senu bafethu ngiyamcela. Ngiseningixavuna bafethu mina ngumuntu oright bafethu. Ufuna ukuba sesikwatini? Yebo bafethu ngicela ukuba sesikwatini senu. le ntwana le na uyavuma futhi hayi baba asifuna abantu abalunga nje baba sifuna abantu abathafu baba Uyambona umuntu unjani ebusweni? Akaba right for ukuthi abe sesikwatini sethu. oh ntwana yami hayi kodwa wenze sure ukuthi boy uyalokhuza ke ne Manje ke uba igama lakho. Oh mina igama lami ngibiza ulungelo mina. Lungelo hayi igama labafazi lelo Lungelo. Sikhumba usikhumba Angimazi Joe S mina mfethu mhlawumbe abafethu abamazi Lo muntu uyafika la indawo. Sanda kuyifikela mina mfethu. madoda ubwesi Umuntu velo U-S samsha lapha phezulu Ace. hayi ebethu yazini uS wazo lo mjisa uyamthatha ubhesi Awangimazi S nje mina mfethu. Bese kuthiwa yimini ohlukumeza abantu. Ubhesi angimazi Joe S ubwesi Mayandela. la wena wabalekelani ngalobo busuku la Fana mange ngemele la dodo wakho mina. yazi uzasho wenzeni doda Hlangani fana. Yabo lento enza lapha kini. Yini? Ngizohlungisa njengomndeni angene. imali awusho uzobuyelela nini uyoxolisa Xolise kumaye. uma lo wamshiya ekhaya Ma wakho mfana wami usuliswa wena nyembezani. uzwele Yena na mfana wami. Sokwane lokuthi kuza abafana bami ngami. Themba ukuthi uyagcina ukwenza. lezi nje zingiphusha nje Yazi my guys angikho right indawo. Okay asiyeke le uAneta angayithandi ngitshela. Usenzeni ke manje? uAneta utshana isigebengu ngitshela. Lefana lo uMayandela. Yo ngakutshela Anita utshana uMayandela wathula akazothutha indaba. Ngangithuthi ukuthi nje uyabathanda shema abafana sengazajole isigebengu. Ya bethu ujolani isigebengu kuAnita uMayandela lo ngathi futhi uAnita uyahlanya manje uMayandela wakhe lepharajola nayo. Hayi cha shema akayithandi ngempela. Kodwa singamjaji omunye mhlawumbe uMandela yambless uAnita. Asazi. hello mfethu ya mfethu kazi khonto engiyidingayo la mfethu mfethu wambona uSpace khonto yami ngifuna kuyena mfethu angazi noma esakuyena mfethu wasilokho phethe kusila ngazi ngimbone nje uS mfethu ayingeke uexpert update uS mfethu
Usilindo yena uphi yena ngoba uyena uhlezi no ex lezi insuku lezi angazi noma ex asasinanga nje u-expert. Lento ya-expert kumele ihlumele futhi. Ngeke ngifane inyamalale kanje mfana. Ya ngempela futhi i-wrong lento yakhe futhi. Futhi nomgcina nini vele u-expert ngoba mina kade ngamgcina. Mfethu ngeke futhi ngumtshita. Yena umuntu ngitshela amantombazane buka ayibo hello etham phela basket yo ngithola phi imali etham azophi umuntu azongithuma nje la usala mshanami Sokuthi bizoba ngumshana ngokugeza nje kanye esukwini sibona abashana hayi wena la ngidala nginawo umjoyeli lapha angijoyeli la ngikufuqa mshanami ngikufuqa ngempama yezwa yena mshana Phuthu lona ukufuqa ngempama mhla singakuthola ufundiswanga yini uthi umuntu omdala uyahlonishwa wena ngicasula wena hayibo la ngawo hayi ngicasula lo mshana lona azi ngiyamfuna umthimi airtime lapha yani pheli airtime yami ngiyekeleni abashana abasahlonipho ma ngiyeke ngixolele mina kodwa ngikho ngalapha mengisaxokubuza abantu akasimbona u-S kade ngikhuluma ngayo indaba ya-S kade ngamgcina u-S mfethu yazi nomshana uyangixasa ngifuna ukuthenga airtime bayeka abashana mfethu mina ngicinga u-S and bengithi uyamazi wena cause umngani wakhe yazi nami ngithi ngisazobuza wena wenza kahle wafika vele uphi S angimazi U-S njengoba ungeza nami ngimbuza kwena and it's been 2 weeks ngingamboni ngane okay uzalani mfethu sure awuyinake lento ukuthi mfethu namhlanje kuthulakele okuthola zimekuvula izikole okhwini abikho kodwa mawubone beyivaliwe Bavesele bentando. mfethu yabo baje ngiforekela khokho mfethu nangu telefone kancane hello mama ngiyaphila wena njani nami ngiyaphila mama uyazi ukukhumbula kanjani mama Ya lamajita mhlawumbe ayamazi mayandela yazi ngifuna nomjita Kodwa bambale video leyo. Yasikhumbula hayi baby ngibona isiqaqo sala yazi ukukhuluma kanjani mama ngoba nje ngizizwi lakho vele ihleza amashati ngidongo yanje mama yo sona mbaka Ebusithini mama. si manje baby ngikhulume nawe sithini Sithini manje? efuseka ngikhuluma mfethu sithini vele usanikhuluma nawe uhlangana lapho mfethu umfra wami lona muthitani Kuba upra wakho umbhodisi wakho uma kancane wena uyamazi mayandela Ngisonibhanqa futhi kumazini ngiyamazi amayandela Mina mfethu asimazi. yasimazi mayandela nangu mayandela umshito udume igqithe le ndawo yasimazi mayandela Sanikhuluma nawe nikhuluma mfethu umuthitani uthitha mina efuseka nibuza Asimazi. amazi Yeah. dismissed Nawe mfethu sifuna ukulwa naye umthitha sithwayela futhi akasiboni siba uthiwe yedwa asithwela asiboni yazini ke abafethu basithatha kanjani naku komunye nje simakade kenzakalani bhuti sosiza ngani Emadoda ngisho ngomayandela. Esivelelo lo mayandela kanti mfethu man awuxoxele kahle Madoda kade amagama. okay bhuti ngiyabuzwa awuxoxele kahle wesibili ungibuza ngomayandela kenzakalani vele Hlangana. Hayi. Sina sifuna umayandela. uba umayandela bonke umuntu uyamfuna umayandela unani Oda ngizochaza kakhulu. Umayandela. asimazi kumayandela uyabona nathi imele sidle wifi yabantu nawe uthi wifi abantu. Yazikhalela ngempama lokho. Tets oma kancane ngudala hello mama ya mama Yes ndoda. yamthola lo muntu Angimtholi mfethu. masicala kanjani Shifezi. Yazini asibuze le ndoda le sibone ukuthi uyamazini mayandela mfethu. iyaniyela lenkwenkwe ngeke manje idinga imali yami strong ona ngizoyichola ayikho enye option ngeke yaniyela mayandela sure mfethu ona khona hamba grand mfethu ukuthi mana Mfethu kunomuntu esanda simfuna la uyamazi mayandela. ngiyamazi nami ngiyafuna wona ngifuna nini Mfethu
ngithunywe uSaddam kahle kahle njengoba ngilapha mfethu ibhoza yami uSaddam Mayandela mfethu udala urongo njani mfethu vele wahamba ney'kweletu ey'ningi mfethu wabaliyana imali mfethu Caca ubo 50-50 ngoba nami lo mjinga ngiyamfuna manje. nawe mase amthola kanjani Ngibona manje abantala ngamithi ngiyazi. Nami ngiyamfuna. Ngibona ngisagcina indlela yokuba ngiyamthola. manje Nshizo uba igama lakho Mina ngenza into ezenzeka. hayi elami ufane mfethu hamba nenqola yami la awuzazi ukuthi Nshizo yami kodwa nje uma singasebenzisana nje ukuze sithole Mayandela ngaba kuhle